Ngikubingelele-ke mlaleli, ngiphinde kukwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze trending news. Kubika-ke ukuthi imigulukudi le ezibiza nge-West Gang isidubule iphoyisa le-POP unit eNanda. Leli phoyisa-ke beli-off duty. Kuthiwa-ke beliseduze kubo kwentombi yalo likhuluma naye intombi. Bephambi kwe-hardware ngesikhathi kuma imoto kwehla abafana ababili balihlanganyela balishaya laze lawa phansi. Kanti omunye uzokhipha isibhamu alidubule. Babe sebethatha isibhamu salo kanye nefoni. Abantu abaningi babe sebecabanga ukuthi kusengenzeka ukuthi bebangayona le ntombi abamfice eme nayo. Omunye uzowaphawula ukuthi akabona ukuthi lento ihlangane nentombi. Lento kungenzeka ukuthi impi ephakathi nalabafana namaphoyisa. Uzokhumbula-ke ukuthi amaphoyisa kulezi insuku aselalise inqwaba phansi yalabafana. Uthi-ke mhlambe yi-revenge le okuyimpi nje singayazi ukuthi iyophela nini. Okusengenzeka ukuthi labafanyana bayaziphindiselela. Lo mlisi ovelayo-ke la esithombeni uyena kanye-ke lo dutshuliwe laphayana endaweni yaseNanda. Uzowaphosta-ke ey'nkundleni zokuxhumana nosisi wentombi wephoyisa ekhala-ke ngosibari wakhe. Bebhale nje ukuthi kodwa sibari wami wazohamba kabuhlungu washona washiya usisi wami nengane esancane kanje. Kazi iyokhula ithi baba kubani kodwa nge-West Gang seningaze nimthathe ngesihluku esinjena. Siyangena manje Nanda. I-West Gang isibulala iphoyisa le-POP. Sangene kaMkhwanazi manje seNanda comrade. Siyangena njengamanje la eNanda eThekwini. Emva kwe-hour elidlulile sithola umbiko ukuthi nje sebesakaza i-POP phansi lana. Iyo le NIU singena nawo manje la. Sambane kaMkhwanazi sobheka ukuthi kwenzakalani. Hayi bafana be-West. Bafana ba-West. Senethinta emsileni ke manje mamba bafana. Senethinta emsileni sikhona manje Nanda comrade.